Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo salale lo myalezo. uRuth chapter 1 incwadi verse 14 to 16. Bada ziloka baphinde bakhala u-Opha wamanga uninazala kepha uRuth wanamathela kuye. Wathi bheka umnakwenu usebuyela kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe. Buya nawe umlandela umnakwenu. Kepha uRuth wathi ungancengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli ngokuba lapho uyakhona ngiyakhona. Nalapho uhlala khona ngiyahlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bakho, uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wakho. Isihloko salomyalezo sithi okufanele ukwenziwa umalokazana kumamezala wakhe. Indaba kaRuth yenzeka ngenkathi uIsrayeli usabuswa ngabahluleli, chapter 1 verse 1 kaRuth. Lesigameko sokufelwa abayeni senzeka uNaomi ekwaMowabi lapho afelwa khona ngumyeni wakhe namadodana akhe amabili. Abalokazana bakhe basala bengenabayeni, bengenabantwana. Bafelwa ngenkathi abesifazane bengenalungelo lokugcina umhlaba nomnotho abawushiyelwa ngabayeni babo uma befe, abayeni bengashiyanga amadodana ngasemva. Yingakho abanye besifazane bakhetha ukuba ukuze ligcineke ifa lomyeni nomnotho awushiyelwe ngumyeni, kubalulekile ukuthi avume ukungenwa umfowabo womyeni wakhe noma isihlobo somyeni wakhe kwakuyisu lokugcina umnotho awushiyelwe ngumyeni wakhe. Yikho kuverse 8 uRuth enxusa omalokazana wakhe, verse 8 and 9, ebanxusa abalokazana bakhe ukuba babuyele emzini lapho bezalwa khona ukuze bakwazi ukuyoqala phansi impilo. Labo malokazana babe sesebedinda-ke isililo, verse 9, bakhala. Bobathathu babe ngabafelokazi. Umyeni kaNaomi kwakungu-Elimeleki, oka-Opha kwakunguMahaloni, okaRuth kwakunguKhiliyoni. Uphawu lokuthandana babe nalo omunye komunye silizwa kuverse 9 ukuba badaziluka bakhala bangana. Verse 19, babefika eBethlehem Naomi noRuth abazange bamkelwe umphakathi nezihlobo zakhe uNaomi ngoba wayefika nowesifazane ongowesizwe ongesona sabo. So-ke uNaomi wayenjengongcolile ngoba ufika nomalokazana wesizwe sakaMowabi. Umpostoli Pawuli kwezenzo 21 verse 23 uthe seshumele kwabezizwe abakwabo bamtshela ukuthi usengongcolile akahamba ayoyihlambulula aphucule nekhanda lakhe. Ngakho-ke uNaomi yikho kuba nesiyaluyalu uma ezofika nomalokazana ngoba wayesenjengongcolile kwabesizwe. Okokuqala engifisa sikunake kulo myalezo ubudlelwane phakathi kamalokazana nomamezala. Okokuqala, umalokazana kumele amthande umamezala wakhe. Lokhu sikuthola kuRuth chapter 4 verse 15. iBhayibheli liyakuqinisekisa ukuthi uNaomi wayethandwa umalokazana wakwakhe onguRuth. Inselelo engajwayelekile, akujwayelekile ukuthi umalokazana afike amthande umama omzalele indoda. Ngaso sonke isikhathi kuvamise ukuthi bafike sebengamapikoko umalokazana emzini yalapho beganela khona, bafike sebene-attitude embi abayizwe ngabanye ukuthi umamezala wakho umtreat-a kanjani, abesecabanga ukuthi nalo uzomphatha ngaleya ndlela ezwe ngayo wesifazane ukuthi owakho umamezala umphethe ngayo. Inselelo uRuth ayiphonsela bonke abesifazane kokuba umthande njengoba enjalo umamezala wakho. Yikho ezothi uRuth ngokuba lapho uyakhona ngiyakhona, nalapho ufela khona ngiyakufela khona, uNkulunkulu wakho uyawuba uNkulunkulu wami. uRuth wafunga ukuba bohlukaniswa ngukufa nomamezala wakhe. uRuth wazinikela kumsebenzi wokuvikela umamezala wakhe, waba indodana yakhe yize eyindodakazi elethwe uthando phakathi komuzi. Yikho noma enikwa ukudla uBowazi, kodwa uRuth wakuqinisekisa ukuthi akanakukudla aza kuqede ukudla akunikezelwe lapho kade yokhothoza khona. Umndeni iqiniso ukuba wakhiwa abolibo lwegazi, kodwa ukhona umndeni owakhiwa uthando.
uRuth umuzi wawakha ngothando lokuthanda umyeni wakhe nabo bonke abendlu yomyeni wakhe. Awukho umndeni ongcono, yonke imindeni inobuthakathaka bayo. Umalokazana kubalulekile ukuba azi engakagani ukuba umshado umenza umndeni nabasemzini. Uthando athanda ngalo umyeni wakhe uthando kumele futhi alwabe lokuthanda abalapho endela khona. Umalokazana makazi ukuthi emzini kusekhaya, kanti lapho ezalwa khona kukubo. Inkini la ungathi khona into ethile angeke uyenze, kodwa emzini isekhaya, senza konke okwenziwa ekhaya. Uma uganile uyazakhela ukuthandwa, ungacabanga ukuthi njengoba ufika ukwazi ukubhala igama lakho, ukwazi ukushayela imoto, ukwazi ukuwitiza ngesilungu, sebezokuthandela kona lokho, sebezokuhloniphela kona lokho. Nabo bayakwazi ukuvala amagama abo, nabo bayakwazi ukuwitiza, nabo bangayishayela imoto. Kubalulekile ukuthi izinto ofika nazo zingakwenzi uzibone ungcono kunabalapho uganela khona. Mthanda umamezala wakho, nomamezala wakho engakwazi ukubhala igama lakhe. Okwesibili, malokazana ungayeyi inkolo yalapho uganela khona. uRuth uvela kwisizwe sakaMowabi, babe nonkulunkulu wabo obizwa ngoKhemoshi, Numbers 21 verse 29 nakuJeremiya 48. Kodwa ekufikeni kwakhe emzini kaNaomi wafisa ukwazi uNkulunkulu kaNaomi. uRuth wafisa ukuqonda ukuthi lo nkulunkulu walapha ekhaya ukhonzwa kanjani, ungubani lo nkulunkulu waleli khaya. Yikho-ke kuverse 16 esezothi-ke uRuth ekhuluma nomamezala athi uNkulunkulu wakho uyawuba uNkulunkulu wami, nabantu bakho boba ngabantu bami, ngoba wayesezwile ngoNkulunkulu waleli khaya. Indlela ayethanda ngayo uNkulunkulu uNaomi wayifisa noRuth ukuba naye ngathi angamthanda kanjalo lowo uNkulunkulu. uRaheli okwamenza kangafika azagugele emzini walapho eganele khona ukuthi wafuna ukuzotshala azophila noNkulunkulu wendlu yakayise. Wafa engafikile ebudaleni, ebumpungeni, ngoba weyisa uNkulunkulu womyeni wakhe. Genesis 31. Kuphileka kangcono uma ekhaya inkolo iyodwa. Malokazana uma emzini bekholelwa ekugcinweni kwesiko, kwamukela ukuthelwa ngenyongo, ngoba nemali ekulobolile yamukelwa abakini, yashiselwa impepho emsamo wakubo wendoda yakho. Alukho ukholo nosindiso oluncishiswa ukuthi uchelwe ngenyongo emzini. Uma imali olotsholwe ngayo idluliswe empephweni yabikwa kwizidalwa zalomuzi, yini esiyonciphisa usindiso lwakho uma uchelwa ngenyongo? Kodwa abakini bebeyithathile imali edlule empephweni. uJesu uthi akusikho kungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni okungcolisa umuntu. Matthew 15 verse 11. Ivangeli lakho alingasiki ngancanye njengommese. Enye yezinto eyenza omalokazana bangamukeleki emzini eminingi ukweyisa nokubukela phansi indlela yokuphila kwalapho eganele khona. Vele ungayi ukuyogana uma uyofika weyise abalapho wendela khona. Uma usufikile ufike bengayi enkonzweni, bengakhuleki kuNkulunkulu kulelo khaya, bafundisa ukukholwa, bafundisa ukukhuleka, kwenze konke lokho ngenhlonipho, ngoba izwi lenkosi kwabaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 14 and 17 lithi, ngokuba indoda engakholwayo ingcwelisiwe ngomfazi, nomfazi ongakholwayo ungcwelisiwe ngendoda ekholwayo. Uma kungenjalo abantwana benu ngabe bangcolile, kepha kalokhu bangcwele. Kepha uNkulunkulu unibizile ukuba nibe nokuthula, yilona lo yahambe njengalokho inkosi mabele. Kusho izwi lenkosi. Okwesithathu engifisa ukuthi umalokazana akwenze, umamezala wakho nguye olila ngeqiniso kanye nawe uma kufe umyeni wakho. Ruth chapter 1 verse 9 and 14.
badaziluka baphinde bakhala. U-Opha wama nguninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Uma umamezala wakho esaphila, nguye oyokhala efuze isililo esisondele kwesakho, ekhaliswa ukuthi akaseyi ukuba nandodana, nawe ukhaliswa ukuthi awuseyi ukuba nomyeni. Bangabhodla bonke, kodwa ukhona yolokhu esele nesibibithwane esisondele kwesakho, ngoba elahlekelwe umuntu othandwa nguwe, naye elahlekelwe umuntu othandwa nguye owavunda esibelethweni sakho. Ngakho umuntu ohlala nawe kumantrasi, umuntu oyokhala isililo esifuze sakho, umamezala lombukela phansi. Mthande, mhloniphe, ngoba mhla ulahlekelwa umyeni, uyobe lahlekelwe indodana, uyolila okufuze okwakho ukulila. Naomi wamamukela uRuth ize indodana imshiye engenangane eyoba eyosalimise iqhube futhi igama lakhe. Bathandana, akazange azeye uRuth ukuthi angisiye umfazi leli khaya ngoba angizele. Wanamathela umamezala, nomamezala wanamathela uRuth. Okwesine, bomalokazana, malokazana mhloniphe umamezala wakho. Uthi uchapter 2 verse 2 uRuth ekhuluma kuNaomi umamezala, mangihambe ngiye ensimini ngikhothoze eyikhwetshini emva kwaloyo engiyakufumana umsa emehlweni akhe. Wathi uNaomi kuye, hamba ndodakazi yami. Uyalibona uthando nenhlonipho? Akusibo bonke abesifazane abaganile abahlonipha umamezala babo njengoba ekwenza kubazali bakhe umalokazana. Abanye ubezwa bethi ngoze ngimhloniphe nje yini ayenzile lo mama. Kodwa inhlonipho ngazi kuba ayisetshenzelwa. Njengoba ufuna ukuthi uba umyeni wakho athande ahlonipha abazali bakho, nawe malokazana mhloniphe, bahlonipha abazali bomyeni wakho. Hamba nomyeni wakho ke niyovakasha kubo umyeni wakho, nifike niqiqingile nokudla ukuze abathokoze abazali bomyeni wakho. Banika uthando njengoba ufuna umyeni wakho anika abazali bakho uthando nenhlonipho. uRuth wacela ukuyokhothoza kumamezala wakhe, wamkhulula wathi, hamba ndodakazi yami. Ukuhlonipha umamezala wakho akungabi nambandela. Verse 16 ke uRuth wathi, ungancengi ukuba ngikushiye ngibuyele kwabakithi. Mhlonipha inikezela umamezala wakho. Umhlonipha umamezala wakho njengoba enjalo, ungalindethi azenze okuthile ukuze akuhloniphe, ngoba nabazali bakho ayikho into abayenzile ukuze bakunike inhlonipho. Number 5, malokazana beka izidingo zomamezala wakho ngaphambi kwezakho. Verse 17, lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimbelwe khona ngokuba ngukufa okuyakusahlukanisa. Khuluma ngenhlonipho kumamezala wakho noma ngabe isimo sakhe sinjani, futhi ungamhlebi umamezala wakho komakhelwane bakho. Zilalela izeluleko zomamezala wakho noma ngabe angeke uzenze zonke. Mnika umamezala wakho ithuba lokuba nobudlelwane nabazukulu bakhe. Makabe ngumamezala wakho, makabe ngumama wakho. Ingane ozizelo azingazi kakhulu kini kunokuba ziyokwazi kubo lapho uyise zalwa khona. Uthanda ukudla okuthandwa umyeni wakho, ngoba unina wayemphekela khona. Noma ngabe unina wayekugqabhisa, ake ubuze umyeni wakho, yini oyikhumbulayo eyayiphekwa uma wakho engikuphekele yona? Loyo mgqabhisi owawuphekwa unina. Yonke indoda iqiniso lithi iyakhumbula ukudla okwakuphekwa uma wayo. Noma lapha ekhaya ingachochombiselwa kube namasaladi ukudla ekudlayo kuze kufakwe nedessert ekugcineni, kodwa yonke indoda iyakhumbula ukudla okwakuphekwa uma wayo, futhi yonke indoda iyakuthanda ukudla okwakuphekwa uma wayo. Ngakho never undermine ukudla indoda yakho eyayiphekelwa. Ingaka nje yayidla lowo mgqabhiso, injena nje yayidla lona lelo khabishi elimhlophe, yayidla wona lawo mazambane amhlophe angenakhari, kodwa ngoba kwakuvela kuma iyakukhumbula indoda. Never undermine, angeke ngiyipheke mina leyo. Noma ngaba ukwazi ukuthi iphekwa kanjani, uma wakhe esaphila, mbuze ukuthi into ethile uyayipheka kanjani ukuze uyijabulise umyeni wakho. Funda kuRuth ukubeka idingo zikamamezala wakho phambili.
Okokuqala kwenza uRuth wenqaba ukubuyela kwabakwabe esefelwe ngumyeni wakhe, wakhetha ukuhlala nomamezala wakhe. Okwesibili kwenza uRuth wavuka njalo ekuseni ayokhothoza ukuze abuye azodla nomamezala wakhe. Okwesithathu kwenza uRuth wazibeka engcupheni yokwenza umsebenzi ongavikelekile eBethlehem ensimini kaBowazi, kepha wakwenza ngokwethembeka, ethembe izwi lithe, hamba ndodakazi yami, uNkulunkulu nawe. Okwesine kwenza uBowazi uma emupha isidlo sasemini wayengasidla siqede, kodwa wayeshiyela umamezala wakhe afike ephethe kumamezala athi, ma nakho ukudla engikhiwe umnikazi wensimu, nakho nengikhothozile. Awungadli wedwa egcekeni lakho ungazi ukuthi umama ozala umyeni wakho unakho yini ukudla. Awungakhanyisa emzini wakho kodwa ungazi ukuthi umamezala wakho uyakhanya yini egcekeni lakho. Akungacentwa kube nezimbali emzini wakho umalokazana kodwa igceke likamamezala wakho linokhula lenile. Indlu yakho uma ifulelwe inganethi, ake uhambe uyoqalaza la umyeni wakho evela khona, uyofulela umuzi womyeni walapho umyeni wakho ezalwa khona. Akungabi kuhle egcekeni lakho, kodwa egcekeni lalapho kuzalwa khona umyeni wakho kusemanxiweni nje, kusemafusini nje, kusendle, kodwa khona umalokazana. Lithe izwi lenkosi kwabaseGalatiya 6:9, kepha masingadangali, masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Okwesithupha, malokazana, kwethemba ukuba umamezala wakho ukufisela okuhle. Angeke ngakutsheli kodwa kukhona okuhle akufisela khona. Verse chapter 3 kaRuth verse 1-5 uthi umamezala kuRuth engasenamyeni, ngakho-ke ndodakazi geza ugcobe isembatho sakho, wehlele esibuyeni, kepha ungazazisi kuloyo muntu aze aqede ukudla nokuphuza. Wayesethi kuRuth verse 5, konke okushoyo ma ngakwenza. Kwethemba ukuba umamezala wakho ukufisela okuhle, zithathe iluleko zakhe ngenhlonipho njengoba uRuth akwenza, wakuveza kule ncwadi yakhe uRuth. Number 7, ubudlelwane nomamezala apheli. Noma ngabe usudivosile, zikhona izinto ezihlala zivuke, zikhona. Ubudlelwane nomamezala naye unezinto ahlala icabange ngawo, whether zinhle noma zimbi, kodwa kungcono ukuthi umamezala wakho akukhumbule ngezinto ezinhle owamenzela zona, noma ngabe yena ubengakufuni, kodwa omakhelwane bayohlala bemkhumbuza ukuthi kodwa ayisangeni igrosa kusenomasipani kuleli khaya, yayingena igrosa njalo ngoDisemba. Wawumboni malokazana wakwakho efika nezingane, efika nomyeni wakhe, akusenzeki ngoba yindlela owamthatha ngayo malo. Icala lisale kumamezala ngoba icala libe kuwe ungumakoti. Never ukhulume kabi ngomamezala wakho kubantu. Number 9, mkhulekele, mcelele okuhle umamezala wakho. Pray for him, ngoba ungumfazi naye, unamaphutha naye, uphethe umuzi naye. Wothi uma uthandaza ucelela abazali bakhe isibusiso, umkhumbule nomamezala wakho, umkhumbule nobabezala wakho. Wothi uma ucelela abakweni isibusiso, wothi uma uyicelela okuhle, kodwa uyikhumbule indlu owendele kuyo. Wokhumbula lesasalukwazi esamumatha umyeni wakho usenze. Ngiyazi mina ukuthi akhona namadodakazi angenzi kahle kuleli gceke owendele kulo, kodwa wodlule ekuthenini amadodakazi aleli khaya namakhanda anjani, kodwa uwacelele nawe isibusiso, ngoba nawo amadodakazi ayaba impethu embi, azafunza unina ukungakuthandi, kodwa wena njengomalokazana wokwenza kahle, ungadangali ukwenza okuhle. Icala umphakathi yoluthwesa
bona kunokuba balithwese wena. Yaziwa, bonakala emphakathini oganele kuwo, ngoba ngesikhathi ugana bafika bazokuhalalisela ukuthi uyacaca kulo mphakathi. Bonakala-ke emphakathini noma ngabe uhlala kude ngenxa yomsebenzi nangokwakha nomyeni wakho, kodwa okubalulekile njengomalokazana, iqhuba indoda yakho iye kwabakwayo, ziqhuba iy'ngane zakho ziye kwabakwayo. Noma ngabe awuzele kuloyo muzi, bonakala kuloyo muzi. uNkulunkulu akabusise okuzwile. Amen.